Hi, how are you, sir? Ngiyaphila njani baba? Ngiyaphila. Ukhona ngobani wamngadi? I'm working for I'm working for a newspaper that is writing about you. I have just a few questions regarding your case. I don't know if you have time for my questions. Khululeka baba, ikhesi enjani leyo? Icase ehlangana nolwazi lolahlekile osontweni lakho. Oh, okay baba. Hayi ungaqhubeka baba ukhululeke ubuze lokho othanda ukubuza. Okay. Baba Sibiyene. Yes baba. Izolo angazi noma ubonene zonke zokuxhumana ukuthi kuke kwaba khona ingane esontweni lakho ehlala kaSidi. Ehlaselwe ebusuku ngenxa yokuthi unolwazi lahlekile. Apparently uhlala esontweni lakho onyamalale nesonto wayeka ngisho isikole atholakala njengamanje. So bengathanda nje ukwazi ukuthi njengomuntu ongumfundisi apparently ngabe kwenziwa yini unolwazi ungakephi all of that nokuthi setholakalile ubengekephi kwenzakaleni. Why would she leave everything and her family behind and go hlala esontweni, if that makes sense? Okay. Okokuqala baba asinalo isonto. Information oyitholile ayikho correct. Asinalo isonto. Okwesibili unolwazi uhlangane nomunye umzalwane. Unolwazi bazana kudala. Kusho ukuthi wathatha isinqumo. Lo mzalwane uhlala komunye umuzi eMlazi kwaM. So unolwazi wamvakashela lo mzalwane. Beyixoxela eceleni ngingekho mina. Unolwazi wayethathela isinqumo nami bengiqala ukuza udaba lakhe kahle nofazi bakuthi ubani usukaphi kwenzakaleni. Ngibuzile kubufakazi bakhe ukuthi ke wasindiswa ena 14 years. So ke kodwa manje uzowathatha isinqumo. Uphendele lo fazi baba? Ngizwe ubufakazi bakhe kwivideo akade eyithumele kwi-social media ethi wasindiswa ena 14 years. Okay. Kodwa ibimhlupha lento for 7 years isindisiwe wazoba ne21 years ukuthi waye ukukholwa kwakhe kungabi namahluko. So ke wafika lapha khona isinqumo sokuthi ufuna ukuyihlukanisela uNkulunkulu. So ukuze akwazi ukubona umehluko empilweni yakhe mayethi uyamkholwa usindisiwe. So ke wayesexhumana nalo mzalwane wamvakashela futhi umzalwane akambizanga nolwazi umvakashela. Okay, well, let me get this straight before we go any further. Umzalwane lo ufike lo nolwazi usemthethweni lakho ne? Umzalwane asinalo isonto. Singabazalwane nje baba abasembusweni nje kaNkulunkulu. Then how are you being called umfundisi? Because everyone says number yakho njengentatheli uthi wena umfundisi. So why are you saying uthi baba Sibiyene yena entatheli? I understand like uthi wena umfundisi. Why uthi awunalo isonto but uthi wena umfundisi? Awubi umholi ngoba kunesonto. Yiba umholi ngoba impilo oyiphilayo kunabantu abayithandayo abayibukayo bese befuna ukuyiphila nayo. Which is very perfect. Exactly. Yes, bese uba i-role model kubona. So igama abalisebenzisa umfundisi obulonilazilwayo kanti I'm not umfundisi. You are not a pastor. Yes, baba. Ngumntwana. You as a pastor. Yes, baba, yes. But everything they report to you as a pastor, but you're not a pastor. Yes, baba. Ngubaba nje uSibiya, kodwa ngiyisisebenzi, ngimessenger. Ehambisa indaba ezinhle kubantu bonke zombuso kaNkulunkulu. Ukuthi lokho kuphawula ngokuthi khona ingane esiyikhalayo ihamba yayodlala esontweni leli noma onalo isonto ngekhaya la nisuke libambe khona inkonzo esikhaya yashiya lesikole ngenxa ukuthi uthikhe uNkulunkulu understand. Lengane baba ishiye isikole university ngokuchaza kwayo iyona ethi ifuna ukufeza icebo likaNkulunkulu elizele emhlabeni. Ngiyakuzwa lokho kushoyo ukuthi ufuna ukufeza icebo likaNkulunkulu because usonta okay umzalwane wenu mina nithi what is your comment on based on one person living her home rather living school? Because if you guys are saying we believers, that means one shouldn't even leave home, one shouldn't even disappear from home because of incomes. So my point is, what is the say?
ukulahlekelwa usiko umndeni lolahlekelwe ingane njengabantu ababazali babo nithi lisoka naye noma nithi nibambisane naye nolwazi anginakela ukuthi usuke ngobani esikutholile ukuthi akalahlekelene nomndeni. Umndeni wakhe umfonele empeleni, umndeni wakhe uthi ukhipha amadimoni mayichaza yena umndeni wakhe umhlukumeze kakhulu, wacishwa mbulala. And amavidiyo akhona ufakazi lapho ekhulumela khona yena. Namaphoyisa afikile azolalela udaba. Amaphoyisa esethi lo muntu usemdala uthi ayithathele isinqumo, lolu daba lwakhe asikwazi ukuqhubeka nalo ngoba yena akanacala. Uma wakhe onga-understand nongamukela inkolo ethathwe ingane. So manje ingane ayikho safe ngoba uma wayo uyisa kubantu abathi bakhipha amadimoni. Laba abantu indlela bakhipha ngayo amadimoni bayishaya ingane baze bayincisha umoya, bayiklinye, bayithele ngamanzi igwilize, bayishaye ngensimbi yethusi ngemumva. Manje umuntu wesifazane njalo lo ingane and ayenzanga lutho. So in front of uma wakhe. Yes. So ke manje ingane ithatha isinqumo sokuthi ke ibaleke nokuphila kwayo. And ithina ke masilalela udaba baba actually